kwafika ezakithi impela sasilwa nazo zongibuza ukuthi hawu mase kuwena uphula umthetho bazothina abantu bazowuphula nabanye abantu ngabuza mina ukuthi ake sikhulume nje ngomhlaba usabuya umhlaba wakithi njengoba lithi kufanele sihloniphe le constitution iyona into eyenza ukuthi bahlehle bonke abaphindanga bangibuza ngoba ngangikhuluma nje iqinisele emsulwa ngingasho izinto eziningi ngingabuzanga ukuthi yini amakhosi akithi engenazwi ekuphathweni kwezwe lawo na siphathwa uhulumeni noma ungaya kuleli zokuthiwa ilona elikhulu kakhulu okuthiwa England izwe lakhona liphethwe inkosi yakhona noma ngabe iwumama yaliphatha uhulumeni uma ufika eNgilandi utshenwa kahle ukuthi uhulumeni wenkosi inkosi ibika uhulumeni ubika enkosini wo prime minister nje bazazi nje baguqa phansi kwenkosi yini kithina kungenzeki lokho sina amakhosi akithi asuswe na ilento kokungizwa ngithi ngijabula kabi ukuthi sihlangene sonke la abefundisi bethu namakhosi ethu neyifundiswa noma namhlanje ngokwami ke kodwa sekubheda kwami lokho ngingazifanisi ifundiswa leziya nezikhona manje ngoba lezi ezikhona manje izona ezisicindezela nabelungu ifundiswe ikhona namhlanje yini ke singajabuli uma sihlangene kanje ingakho ngithi ngijabula kabi ngoba